Awuthiyami yababona labantu benzani. Wona ungijwayela kabi wena. Yababona benzani labantu. Ungijwayela kabi wena. Ungijwayela. Asikhulume nabo camera zwakani. Awuthiyami. Ubani igama awuthiyami? Ubani igama? Long distance passport. Sure. Yebo. Uwenzani lana nalomfazi walomuntu? Umuntu wami lo. So lesikhathi esingakanani ngisho lana? 6 months. Yebo. 6 months. Yebo ngicela sanje ukuthi unani. Ngikhipile ukuthi wena uyachitha nawe. Ngiyangithanda lo muntu. Hamba. Ngiyangithanda. Thanda yena naye. Manje Sestere indaba wenza so. Lokhu angakhona ukwenza abantu abakho. Ungabantu umntwana kaNkatara. Ayikho. Ngikhushwana. Hayi.